Sekheduze kwami ubig man umfoka Mqadi Mqadi sizwe nanoso join action yawuchaza mbijo Kukuningi engachaza nje ilungelo lami ukuthi kube la ngijoina khona la ngovota khona. Uboneni lapha action Ngibona kuyindawo engingabambisana kangcono nayo futhi abakhuluma into engiyikhulumayo kuphela nje. Yini task yakho lapha? Njengamanje njengoba sikhuluma nawe ngoba angithi lana sizomasha asikudluke manje. Silo ziyasondela i30 ezicishe zibe umnqamla juqu ekulindele ukuthi abokufika abangenamaphepha baphume eSouth Africa. Yini mhlawumbe ungathi uyi-anticipateile for that day? Ngiya ngokujabha ngoba ngizwile upresident wethu ekhuluma ngokuthi abantu banganqiniswa yi30 yabo abantu abafuna ukuqeda uzinzo ecountryn. I was anticipating and hoping that the government will take this serious and do something about it, and upresident akhuluma into eqondile nje ukuthi akwenzakaleni. Ama ministers in the presidency bakhulume into ezwakalayo ukuthi ngecrisis abayibonayo ngoba usayi-admithile upresident le crisis esiyikhulumile. So mayise admithile ke uzokwenzani ngayo? Mhlambe lo mbuzo ongibuza wona kahle hle ngeke 30th. Fanele sibuze wona government wena uhulumeni ukuthi umthetho wakho uyimisela ukwenzani ngo-30th. It's not us who have to do something. Government fanele something ngoba ibona ba ama law enforcement banama agencies enforce ama laws. So let them enforce their laws. Let them strengthen the borders. Let them add numbers there. Let them do whatever magic they can pull because they have shown that they can pull a magic. If we can have so many police wherever we gather in a peaceful march, then I think they can achieve a lot if they must focus on that. Right now eThekwini kunama camps cishe awu2 ese-North Beach nese-Sherwood, for which there's still more Malawians especially who are flocking in the city kulama camps specifically. Ngabe lokhu kuchaza ukuthi i-goal yenu or i-mandate yenu it's taking a good direction? Ake siyikhiphe thina yabo kuchaza ukuthi uhulumeni unawo uyayibona inkinga ayidalile because nansi sizilethile abantu bayaziletha ukuthi sila endaweni yakho asinawo amaphepha, and we've been asked ukuthi siba verify kanjani abantu abanawo amaphepha, but here they are abanawo amaphepha bayilethe bona. So ake kuba uhulumeni indaba uhulumeni yonke le akuyona ngempela indaba yethu njengoba besho thina sabahlali thina sikufuna ispace. Futhi ngiyakwazi yazi ngisho ngihambisa ingane esikoleni ekushawa umoya yazi edolobheni njengoba bethi izitolo ivaliwe nje kodwa kushawa ngibona idolobha engalibona ngesikhathi sobandlululo kade ngibona bekune drill ngesonto yamaphoyisa athize ngisho navy noma kodwa ngathi abasemanzini. Hawu ngibona idolobha engagcina ukulibona ngisaya ngesikhathi edolobheni kwaze kwamnandi eSouth Africa kwamnandi eThekwini. Imithetho eminingi big man ikhona eSouth Africa but they are not being implemented, they are not being enforced. Kakhulukazi mhlawumbe umthetho wokuvula kwezamabhizinisi which specifies that umuntu ovula ibhizinisi kumele abe no5 million and above, and we see a lot of shop owned by Somalis, Ethiopians, Pakistanis nabanye which doesn't meet that threshold. What does that mean for our law? It means we've entrusted people that we are not even supposed to entrust. People who have no zeal to see the country survive and grow, to see the GDP of the country gets better, to see irandi lisimama libe lafana ukuba khona. Ukuze no petrol wethu njengoba usiklinya kanje nje ingoba vele irandi lisimama futhi ngeke lisimama. We've entrusted abantu aba selfish. Ama officials esinawo from whoever position you can name, if they so wish to rectify lento eyenzakalayo in the country, if they have a will they would have done it by now. Sithemba abantu abangathembekile and bathenjwa yithina unfortunately, but ke at least we're not sitting down, we're doing something about it, we're exposing these things. Who knew ukuthi ukhayijokha kwamability bekubenefita amanye ama-government officials for a simple reason. I mean, I'll make an example of what we find out around. It will be an allegation now because uzongibuza of a proof, but we understand that if lethi lika masipala uma ngabe lenza u50,000 ngenyanga kuhlala abantu abahlala khona abalegal, akho umuntu okwazi ukubenefita anything around it. But if lethi kamasipala uma li hijack kuzongena abantu abangaziwa abangacontroleki bese behlala
beba u-200,000 phakathi or whatever number it may be bazokwenza more than that money, but then umasipala uhlalazi uthi ngidinga u-50,000. That's how they cash in. They're cashing in. Ukubona ngokuthi make wafika lelo bhilidi kufika amaphoyisa ongakazi uwabona. Khona amabhilidi owazi ukuthi make wafika kulona just izolo, just izolo kunelinye isonto esingene kulona lapha eKenville. I can tell you now bekunamaphoyisa esihamba nawo, but kufika amanye amaphoyisa kufike ama-security companies uzwa abantu bethi bathunyiwe kuleli bhilidi esikulona. There is something, there's a South African who's aiding and abetting ama-foreign nationals azobenefita la. In return now benefita with them. So there's a lot of crimes bafowethu around us. Believe us, we've been saying this, and I'm sure kunye senikubonile bafowethu yabona. Yeah. Kunama-politician every time ekathola i-podium atheka i-march and march. Yimi nje inkulumo ongayibhekisa kuwo. Ngiyacabanga ukuthi uma kunesinkwa esisemva kwakho khona umuntu ofuna ukusigudluza noma ngabe right noma ngabe wrong, I guess you'll have to fight for it. I guess because they have a lot to benefit. Nobody should be attacking South Africans. Uma ngabe befuna imfuno zabo, you know, it doesn't make sense, because remember, we're not politicians, Masika March and March, and we're not talking politics. We're talking service delivery. How would you fight me a service delivery? So I'm saying, give me a proper service delivery, and then don't expect me to march. But you don't give me nothing, then expect me to march. My last question. Obvious, initiative yenu as good as it is, but ngeyi-30 we know ukuthi kunabantu would be taking an advantage for looting. Yiphi inkulumo ongayibhekisa kubo? No, umuntu ophula umthetho bafethu South Africa njengoba siyi march and march sikhuza abantu abaphula umthetho, sithi akuboshwa abantu abaphula umthetho. Umuntu ophula umthetho akaboshwa. Noma ngabe ubambe siphi isikhundla ka march and march, mayetholakale kwane proof ukuthi uyena ophula umthetho akaboshwe lo muntu. But akungasetshenziswa i-technicality yokuthi uze awuphule ngoba nakho wena waba yingxenye yakho, ngoba lokho kusho ukuthi ufika ukuthi abantu abasukume bazimobilize bakhulume nohulumeni. Uma sebekwenza ubatshela ukuthi uma ngase kwenzeke something mina ngobopha wena. I mean really, umuntu ozokwenza into esingayishongo, umholi we-march and march angayishongo, umholi wensizwa nobunsizwa bayo, umholi weBhinga Nation angakushongo, lo muntu uyithathele isinqumo sakhe sokuthi amoshe impahla yomuntu private for idingo zakhe zokubenefita. Again, for an example, isixwayiso esihle nje esikhulu is that labantu esifuna ukubaxosha laba ama-Ethiopian nama-Somalians sebeqalile ukufaka usheve ekudleni. Bayazi ukuthi nizokuthatha nifuna ukuyokudla. So stay away from those things. So, thank you very much.